Yebo. Okay. South Africa ayikho-ke indlela esizokwenza ngayo because-ke njengoba usesho ukuthi-ke akasamtholi ocingweni, akasaziwa. Nala emsebenzini kuthiwa akasekho siza ngithi. Angimazi noma usasebenza noma asasebenzi yini. We only ukuthi-ke singamenshina mhlampe-ke igama lakhe ukuze mhlampe naye akwazi ukuthi uma bekhona abamaziyo noma yena mhlampe ekubona lokhu akwazi ukuthi avele mhlampe-ke sorry axhumane nawe sisi ukuze mhlampe kukwazi ukuthi naye uma kuwukuthi ngempela uhamba nokugula mhlawumbe uyenogangayo or else mhlawumbe uyahamba akazazi ukuthi mhlawumbe usetshenziswe akwazi ukuthi phela angaqhubeki mhlawumbe naye kanti ufakela abantu abanye futhi ukugula ngelinganisa angisho ukuthi ufakela uyena ufaka umuntu ukugula but azazi ngoba inkinga eba khona ukuthi mase setshenziwe ngalento abagangayo usuke ungazazi wena but ungaqhubeka kwambatha nabantu kanti usahamba nje uspreada ukufa uma kuthi wena yebo so-ke sophoqa ukuthi sigcine mhlawumbe simusho-ke igama ukuze nezihlobo zakhe nabangani bakhe babebona mhlawumbe bakwazi ukuthi bamthinte ubani igama sisi Igama ukomothi ukuthi isibongo isasingihlula ukusibiza kodwa nje igama yokomothi ngazi matati ibongo nje kanjalo. wayesebenza kephi Esenlusha. esenlusha kephi kabani Sengikhohlwe igama lekhampani kodwa nje ngingakhomba mangase kuthiwa ngikhombe la wayekade ehlala khona nala wayekade esebenza khona. uphinde abe nomuzi kephi Wathi unomuzi eStenga eKakubi seLimpopo. uKhomotso Yebo. mfethu ke Khomotso ke angikwazi ukukhuluma ulimi lwakini yabo but ke uma ukuthi isiZulu uyasizwa ngoba vele phela uyasiza isiZulu nakho wakwazi ukuthi uzibike entombini ekhuluma isiZulu na mhlawumbe ngicabanga ukuthi wawuyazi language ayikhulumayo wakhuluma ngesiZulu Wayekhuluma ngesiZulu wayewumsuthu. yebo ke uvele ke mfethu uvele mangabe ukuthi ke uyafika lo DVD yokuwena ukuthi mhlambe nangu usisi-ke esizombona okule condition but ke nawe igama lakho liyathinteka mhlambe kungenzeka ukuthi uveleke ukwazi ukuthi umbone so dadewethu odokotela sebeshilo bathi akukho abangakusiza ngakho Basho njalo udokotela bathi awukho angisiza ngakho because ama-genes ami asidamage kakhulu yonke into emzimbeni. Yonke into isidamagekile vele ukugula kwami cause yakho yiwo vele ama-genes. So naye akekho akangangisiza ngakho. wakuphi lo dokotela sibesibhedlela La kwaHlabisa. ahlabisa So base bengenzela incwadi ukuthi kumele cause batshilo ukuthi nanenhliziyo yami ivuvukele. So base bengenzela incwadi ukuthi kumele ngiphinde ngihambe ngiyokwenza i-check up kodwa into yangonyaka ozayo eNgwelezane mhla ka-27. okay sizocela nje kwabezempilo siqale nje sikhuleke kuyena ke uMC of Health ngiqale kuminister phezulu ubaba Motsoaledi sizeke noMC ke wesifundazwe sakithi la umama ke nomagugu naku HOD ke wawo umnyango ke umama Msimango ukuthi if mhlambe le case ifinyelela kubona ngokukwezempilo ingabe mhlambe ama options onke ababe bengakwazi mhlambe ukuthi ke bawabheke ngabe mhlambe sizoma yini ngeoption kadokotela oyedwa bingeke mhlambe enye option ibe khona ukuthi udadewethu mhlambe ngokucabanga kwami ezothweleni ukuthi ke akadluliswe mhlambe asiwe esibhedlela esikhulu ngapha koNkosi Chief Albert la khona ke ingxube evange yodokotela abawochwepheshe bake nabo bayoyibheka le condition yakho ngoba siyafisa nathi ezisizwe ngoba ilokho esikwenza kakhulu ukuthuleni ukuthi ke abantu noma bevela ngezifo ezahlukahlukene okwethu kusuke ukuthi ke sizolela umuntu simcela usizo siphinde futhi sizoqwashisa nokufundisa ke isizwe ngesifo esesisibonile nokuqwashisa ukuthi ke abantu abavela kuthina singabacwasi singabasabi futhi sikwazi ukuthi sibanike support ngoba ukugula okusuke kukhona ukugula ke kufana nemvula imvula amayinetha nophethe umbrella kuyenzeka thinteke ngeke sikwazi ukuthi makuqhubeka kuyobe sekukubani kusasa sikwazi ukuthi nakho ugulo sekukhona mhlambe nabangasilela mhlambe ukuthi ke uma kuukuthi icondition abathi ngempela udokotela abayazi le eSouth Africa bake bayibone emazweni angaphandle kungaba sekuba yithuba ukuthi nawo umnyango wonke wezempilo eSouth Africa ukwazi ukuthi usisi ke wenze ucwaningo ngayo ukuze ke uzobe uswazi ukuthi kunesifo esikanje nathi sesikhona ngapha eSouth Africa ngoba kuthina sikhona isifo besikhona esisazisa ukuthi ingane uma ikhula bese iba nesimo somuntu omdala ngizokhumbula igama lakho ibizwa ngokuthiwa yini but ke akusona lesi ngoba ke usisi sekhulile emdala yabo akuyena ukuthi mncane
usakhula usebhekele leso simo sokuthi uyaguga but usemdala una-31 years usevele wamelwa isimo sokuthi-ke abe ugogo emzimbeni mangabe umbheka. Uma ungababheka nje noma wakhe ungazi ukuthi mhlampe-ke udade wabo noma mhlawumbe udade bomncane lo ngala, kanti cha umama uzala indodakazi. Manje sengathi indodakazi uyena umama ozala nanguma wakhe ngale yabo. Yilokho esikucelayo mhlawumbe eminyangweni ukuthi-ke mhlawumbe sethi isicelo-ke noma-ke singebani mhlawumbe siyokwenzeka sifike kubona bayikhonside i-case kadadewethu ukuthi mhlawumbe bangamthatha bamlethe, ngoba siyakholwa phela zikhona iy'bhedlela ezinkulu e-South Africa. Ngibaya lesi Inkosi Albert ngoba isona phela esinaso la kwi-province esiwu-number 1 ukuthi-ke ngempela konke kuye kuphoswe kusona ngoba isona esithenjiwe. But-ke zikhona-ke ezinye iy'nkulu-ke nakogula abashoyo ukuthi-ke nakhona-ke lapho suke sekudidi-ke lonke lowo dokotela ngempela ukuthi uma ngabe uphume khona usuke kwaziwa ukuthi udlule ezandleni zochwepheshe bonke. Ngingacela dadewethu nawe ukuthi nje nansi e-South Africa ilalele yonke nabantu-ke abalandela inhlangano ithulile ngoba bakhona ngobuningi babo laphana. Ngiyacela nje uzicele usizo dadewethu. Igama njengoba ngishilo uSinenhlahla Mabakhoza. Ngithanda ukubonga iprogramu kaThulile ukuthi befike beze la. Ngaqala ukugula ngo-2022. Angena nje ukugula okungaqondakali njengoba senginjena. Nginey'nhlungu, angilali, nokuhamba angisakwazi. Bengicela ongakhona ukungisiza noma ningisize kulesi simo engibhekene naso. Mhlawumbe kuthiwa besintu bakhona bakwazi ukulapha, ngicela bengisize. Uma kuwukuthi udinga i-medication, odokotela bengicela ukuthi ningilaphe. Nokho-ke nanesimo phela siyabheda, kodwa nje ngicela ningifake nesandla, ningilekelele, ningisize lokhu kugula okungiphethe. Ngingabonga kakhulu uma ngase nifake isandla ngikwazi nami ukusinda ngibuyele esimeni sami, ngikwazi ukuqhubeka nempilo ngoba nasi isimo sinzima. Nanomntwana omncane angikwazi ukumnakekela, ngiyafisa ukumnakekela. Nomuntu uma usekhulile naye udinga unafuze ngabe yimi engimnakekelayo, kodwa uyena manje ewunaka mina. Ngiyacela sizwe sase-South Africa ukuthi ningisize kulokhu kugula engibhekene naso. Noma ubani onozwelo angisize Nkosi yami, ngikwazi ukusizakala. Ngiyabonga ithuba. Sisaqhubeka nendaba kasisi ogulayo wagula ngokuthi abe mdala kakhulu kune-age akuyona. Lapho ku-Facebook i-page Inqubeko News Channel ithi i-medical evidence iveza ukuthi usisi akathakathiwe kepha unesifo esingajwayelekile esibizwa ngokuthi i-Wehrma's syndrome. Kuthiwa ikuqala on your late 20s and early 30s, exactly like usisi. Kuthiwa ivamile eJapan kubantu abawu-100,000 oyedwa ovame ukuba nawo. Uma usuyibukile i-full episode uzobona ukuthi konke akubalile usisi kungama-symptoms ayo ngqo. I-Wehrma's syndrome ukuguga ngesivinini, ukuvuvuka kwenhliziyo, ukuqina kwama-joints plus pain, ukuqina, ukungakwazi ukuhamba, ukuphelelwa yizwi sometimes. Kuthiwa ayilapheki futhi abantu abanalesifo bavame ukuphila for around 40 to 60 years. Yish, umuntu usuke esephila buhlungu esephila leso sifo leso esibuhlungu kanje 40 to 60 years ungakwazi ukwenza lutho, usuwumuntu nje olalayo nje oqukulwayo. Shuthi khona umuntu kuzomela ahlale ekubhekile ngaso sonke isikhathi ukuthi akukho nokurong okwenzeka kuwena. Sibuhlungu kakhulu isifo, angisifisi nanoma ubani ukuthi simphathe futhi simoshana nesikhathi engabonza izinto ey'thize empilweni ngenxa yokuthi usuyagula awe usakwazi kodwa ukwenza into oyifisayo. Njengoba nibona-ke iy'thombe lapho-ke akubonakali-ke kahle-ke isithombe, kodwa nje ukukunikeza nje i-idea yokuthi uma ungena phela kwi-research ku-Google yizo izinto abazama ukuyikhombisa lezi ukuthi usheshe ube nini lezi mpunga, ubuso bakho buba nama-wrinkles buyashwabana, yonke nje into, iy'nwele ziyayiwela, imilenze iba mncane, iy'ngalo, konke. And futhi uyaye ube ne-cancer. Kuba kuningi bafowethu, kuba kuningi ngempela, angifuni ukungasho. Sometimes uba noshukela. So isifo nje lesi esibhedayo esuke sikhomba ukuthi yena usukhula njengomuntu-ke omdala-ke. Okuyinto ebuhlungu kakhulu kule eyenzakalayo, usisi kule video kukhulumile wayicelela wanxusa ukuthi ucela usizo
kunoma ubani ongamsiza njengoba nibona-ke uThuleleni ehambile wafika kubo kwasisi ukuthi ena-ke ezothola kahle udaba insizwa kuyavela ukuthi usisi umSuthu igama layo Rhomonza akazi noma isibongo umtati into kanjalo yathi ngaseLimpopo-ke washo kanjalo-ke. So uthi ekuhambeni kwakhe abantu kwathiwa lento yamngena yilumbo isilwane umuthi wangaphandle akolona be-South Africa kuba kuningi nje abamtshela khona abantu besintu abanye noma bengasaboni-ke angeke basho lutho-ke bazokhuluma nje lokho abakucabangayo ngoba usuke usufikile phambi kwabo sebenqala nje ukuthi abazi or abazi bazokusiza kanjani. Abanye abantu bakanjalo cause basuke befuna ukukunika ithemba ungahambi usulahlelwe ithemba nempilo yakho ivele iphele ngaleso sikhathi-ke. Kuye kwakhulunywa-ke lapho ukuthi-ke hhayi ngathi ubebambisene nomuntu wangaphandle kodwa kulokho usisi ngathi inkulumo akayisho kanjalo ngenxa yokuthi uThuleleni ubekhuluma nosisi wakhe omdala my sister lo onalesi sifo information-ke leyo kade eyitholile mhlawumbe ithe kushayisana-ke lapho-ke kodwa okubalulekile ukuthi usisi usaphila ukuthi uzolapheka yini ngokomlando uma uthi isifo nje lesi esijwayelekile kuthiwa silapheki ama-genes yiwo esukwenza lento ama-genes asheshisa isikhathi ukuthi asheshe aguge uma ngama-genes-ke ayikho into ongayenza-ke i-nature leyo nto leyo isifo nje esingalapheki into esuke ikanjalo and iyayithanda ukudlulela-ke kwisizulu esilandelayo yiyo into ebuhlungu ngezifo ey'fana nalezi. So amavidiyo amaningi besedumile-ke la nathi siwenza-ke sikhuluma sikhomba ngaphandle abantu bangaphandle sikhuluma sithole nje ividiyo 2 minutes sakhuluma sabeka ngendlela esibeka ngayo ngoba besizwe yena-ke uma ethula lolu hlelo naye ebeka information abeyitholile kodwa-ke kulokho-ke siyabonga ukuthi mhlawumbe sesakucacise-ke kulokhu besicabanga mhlawumbe sesikhomba ngaphandle-ke maybe-ke akunjalo-ke kodwa-ke i-full episode ikhona laphana abantu bazoyibuka bayitholele kabanzi ukuthi yena-ke kwenzakalani. Balinxusile-ke usizo ukuthi bacela ukuthola usizo ey'bhedlela useyile uyangena uyaphuma odokotela basakwazi ukumsiza abesintu abakwazi ukumsiza. So kufunakala enye i-option ukuthi yena-ke iyiphi-ke indlela angakhona ukuthi aphile ngayo uma kuwukuthi akasizakali unonengane encane-ke angasakwazi-ke nokuyibheka nengane yakhe siyathuka kuyamexwaya manje vele iyabona ukuthi lo muntu akasafani nomama lo engimaziyo sekugogo nje engingamazi. Niyazi-ke ingane-ke ayi-understand kwesinye isikhathi kodwa masikhulile iyokwazi ingane ukuthi umama uyibheke nesimo esinzima kakhulu isimo esinzima lesi esibuhlungu sisakwazi ukuphila kahle and impilo yakhe imile nje akakwazi ukusebenza akakwazi ukwenza lutho akekho nomuntu abambisene naye. So njengoba nibona lesi simo esimhluphayo lesi akusona ayikho nento angayenza uyagula akeke ayiphoqe ukuthi enze izinto umzimba ungasavumi. So asazi noma isifo nje esivelele or into yokwakhiwa ngomuthi thizeni asazi-ke thina sithatha lokhu abasitshela khona nabasivezela khona lapha-ke ku-inthanethi siyafunda bafethu sifunda usuku nosuku besingazi nanokuthi kunanesifo kuthiwa i-Wermer's syndrome Wermer's syndrome besingakwazi-ke lokho siyafunda bafethu abantu abake bafunda phambilini no-biology no-life orientation or life science mhlawumbe bayakwazi lokho izinto oy'thola ngendlela lezi uy'thole empilweni ukuthi yikhona noma esikoleni saphuma nge-break or saphuma nge-lunch asazi kodwa-ke into enjengalezi-ke uyayithola-ke kubantu sebenitsha sebenazisa nodokotela bayazazi-ke izinto ey'njengalezi. E-South Africa angikho sure ukuthi kuyavela into enjengale engikwaziyo e-South Africa umuntu wakhona uba mfishane akakhulu i-height iba short agcina seneminyaka-ke le ko-30 ko-40 emfishane njalo ilokho bekujwayelekile. Lokhu ukuthi umuntu ashintshe endleleni avele aguge nje lento uthi yamqala ngo-2022 so lento imudla kancane kancane akuyona into evele yamsheshisa mhlawumbe ngey'nyangana isiqede nje iminyaka eminingi kabi from 2022 isikhathi eside kabi-ke leso. So seniyabona ukuthi imhlupha kangakanani lento. So thanda ukuthi ividiyo-ke siyibeke la sibonge-ke ukusebenzisa-ke ividiyo-ke kaThuleleni i-podcast yakhe lapho esiza khona abantu ngaphansi kwesiqubu esithi abantu bayagula
So sibonga kakhulu ekuthumeleni-ke nethimba lakhe ukuthi-ke sisebenzise-ke ividiyo consulting ngaze ukuthi sothi bona kuzakhona la into Fastboot TV.